bizange ligama lendawo eBethel. Ayokwenza umsebenzi wakhe as a judge. Ayemispo. Ayokwenza umsebenzi wakhe as a judge. Lithi kodwa njalo wayenza sure ukuthi uyele emuva eRama lapho wayenzile khona i-altare lakhe. Yebo ngiyithathi lawa-Israyeli. But nginendawo mina la ngisekhona i-altare lami. Uma ngabe kumele ngiyokwenza umsebenzi as a judge, ngizowela njalo ngonyaka. Ngidabule ingigani, ngidabule iBethel. Kodwa ngizokwenza sure ukuthi ngiyabuyela eRama la ngibeke khona i-altare. Altare. Kuthi altare. Ndawo yokuhlangana noNkulunkulu. Ndawo yokuhlangana noNkulunkulu. Ngiyalithanda iBhayibheli. iBhayibheli liyelachaza makuzala uJesu. Lathi ethempelini kwakukhona isalukwazi. Kodwa lishongo ukuthi isalukwazi likuchaze kwamva iminyaka yakhe u-84. Lithe kwakukhona umprofetikazi okanye umprofeti ogama lakhe lalingu-Ana. Bese lithi u-Ana akasukanga ethempelini. Wakhonza uNkulunkulu ngomkhuleko nange-fasting. Wakhaza umprofeti. Kepha basebekhaza isevisi yakhe bathi bewumkhuleko ne-fasting. Abashoyo ukuthi wakhonza uNkulunkulu ngomprofeti ethempelini. Kodwa wakhonza uNkulunkulu hayi nge-gifting but ngomkhuleko nange-fasting. Yebo wayewumprofeti kepha ukhonza wakhe uNkulunkulu wawuse-altare. Angithi lo mfundi ukuthi Jesu njengalokhu uJohane. Ubani uJohane? uJohane mayintroduce kuthiwa umbhabhatisi. Ngamanye amazwi ukuthi ebhabhatisa kepha wabewenza umsebenzi we-altare. Wafundisa abafundi bawo. Sifundise ukuthandaza. Njengalokhu uJohane abafundisile abafundi bakhe. Sizokhuluma ngoJohane. Kepha asikaze sizothola wazi ntshontsho uJohane wayothanda. Uzokwembula lo mfundi mayiseqondana noJesu. Uthi hayi. Yebo ulizwe limemesehlane ilungiselelile. Kepha wabafundisa abafundi bakhe ukukhuleka. Nkosi nawe sifundise ukuphanda. Sifundise ukuhlangana. Kuze sithi sizawuphuma siyolandela imiphefumulo takunyaka. Kepha sibe sesihlangene nawe e-altare. Singagijimi sisiphiwe kodwa singalimisanga i-altare. Sifundise ukuphanda. Uma ngabe wazana ne-altare bahlabeleli. Awuhlabeli nganoma ikuphi. Angithola siyabezwa bethi singayivuma kanjani ihubo likaJehova. Ezweni lokuthinjwa. So kunelizwe lapho kumele indumiso yakho ivalele ngaphakathi kuwena. Uzoyithatha phike nososambula ukuthi la angimelanga ngivule umlomo wami. Mangabe wenze i-altare ndawo yokuhlangana noNkulunkulu. Lithi silenkosi uDaniel uDaniel ngesikhathi ngikhuleka ngabona nganoma singabe use-altare ukhona nalamehlo avulekayo. Kusho kanjalo phela uJehova aphinde akhulume athi Jeremiya call unto me and I will answer. Bese ngikubonise unsatiable things. Jesus. So when you are calling unto me, so to say altare. Hlangene noNkulunkulu. Ngilise. Ngizokuphendula. Ngikubonise izinto ayifihlaneleni. Kuphi? E-altare. Athi Jesu zami ngiyazazi nami lezo zinto futhi ziyaliswa izina. Inenza ukuthi ukwazi ukuzizwa e-altare. Jesu usemthandazweni.
kwakhe ngoba althare ilapho eyenza khona ukuthi khona indlela evulekayo mase althare bese sowuyakwazi ukudisela amaphiko angente ezindlebeni zakho wazi ukuthi lela kuyonela amalusi althare waJesu sifundisa ukuthandaza sifundisa ukuthandaza njengalokho uJohane abafundisa abafundi bakhe althare ndawo yokuthandaza ndawo yokuhlangana noNkulunkulu ndawo yokubona imfihlakalo indawo yokuzwa imali indawo nje lapho uNkulunkulu aqeda khona nawe indawo yokwakhiwa kwethu i-althare alivusi i-althare nazimithi kazi i-althare angivule izwi lenkosi lithi u-Elijah esebaqoqile abaprofeti bakaBhali wenyuka nabo wabiza nabantu wabese wathi akubekwe iy'nqamu nje sibe u-2 ngazi noma inkabi noma inkunzi kodwa kwakuyizinkomo ezithile lithi u-Elijah bayenza abaneneza bonke abaprofeti bakaBhali manje unesitha sine-althare althare lakaBhali lahleli limile bameneza ubusuku kuthiwa wathi u-Elijah ayinobulele angenimemeze ayinokusazikhulula inokusacabanga angenimemeze kepha kuthiwa ngabe sefika isikhathi sakho u-Elijah kuthiwa wathatha amatshe waqokelela iwenza i-althare elalikade libhidliziwe so akavelanga wabeka inqama kepha uqale wathatha amatshe ayi-12 wavusa i-althare wazile u-Elijah ukuthi ukunyuka kwalo mhlatshelo kukhomekeke ekubeni kwa-althare lithi lenkosi esevusile i-althare wamuzwa u-Elijah uthi angenithela amanzi thela namanzi phezu kwanenkomo thela namanzi niwaphindaphinde nje uvulana umsele khona nizabona uNkulunkulu uselimisile i-althare and ikomi phezu kwe-althare umhlatshelo okanye ukushiswa kwemvu kukhona nje la phezu kwe-althare and kuthiwa akenzanga nento eziningi wathi uNkulunkulu ka-Abraham uNkulunkulu ka-Isaac uNkulunkulu ka-Israyeli uma ngabe nje ngingowakho awusibonise ngokuthi uthathe ushise lenkomo ushise kuphi se-althare qala wabingelela i-althare wakhuluma noNkulunkulu ka-Israyeli wakhuluma noNkulunkulu wakhe wathi ukuzivezeke manje nanti i-althare nanku umhlatshelo and uJehova waphendula ngomlilo then sesimile insika se-althare alivuke i-althare kamthanda uJakobe mayichaza angichaza ngo-Elijah as umprofeti mayisekhuluma kuJames chapter 5 verse 17 banichaza uthi u-Elijah wayewumuntu njengathi akathanga ukuthi wayengumprofeti usemchaze wambeka ebuntwini bonke ukuze si-understand ukuthi lento yomkhuleko eyomuntu wonke akashongo ukuthi u-Elijah wayengumprofeti njengano-Isaiah uthi wayewumuntu njengathi wabala bonke abantu athi kepha wakhuleka ewumuntu enjalo wakhuleka ukuba makungani and the rain stopped for 3.5 years wakhuleka bani umuntu njengathi masifuna lesitory sika-Elijah la izomisa khona imfundo asichazelwanga abantu abathi ukuthi wathandaza kuqala kuthiwa nje wamisa imvula kepha ngiyamthanda uJames masayoyichaza ukuthi kahle kahle ukuzima wakhuleka kuqala bese yama imvula for 3.5 years nangoba wenzeni uhlangane noNkulunkulu e-althare so mawazana ne-althare ukhomanda injalo ukuthi nje ike yenze into ephambene nayo imvula nje yokuthi ike ine Sis
season. Siyazi ukuthi kana even noma kusebusika ikhona le hambe encince bakhona emvula. Kodwa basho ukuthi manje umuntu osuke altar usekhulumile. Yes, imvula. Alalela amafu, alalelwani, alalela umuntu wase-altare. Uma wena suka nge-altare elatsha, imvula ezokumhleka, wabuza amadodana kaSikefu. Amadodana kaSikefu afuna ukwenza izinto ezazenziwa oPaul. Kanti abantu be-altare oPaul. Uthe masefika bona abangaziwe altare, akhuluma kuqala amadimoni, athi siyamazi uJesu, siyamazi ingani ngobani. Abesabhilisa bathi kuthiwa abashayeza bakhulula. Akhulula umuntu ongazani ne-altare, olinganise umuntu we-altare. Edila nabo amadimoni. Dimoni yadonorana. Ngakho phela siyabonga nje ukuthi abafunda labadonorana. Kodwa ngeke lakholoze. Akukholoze idimoni. Kodwa uthe makabefika babehlangene ne-altare. Akenzanga nento eziningi ufike wayikhasta. Baba mhliphe. Fundisi. Kanjani? Kuyisishika. Wathi bayibona lo hlobo. Ungahlangananga ne-altare ne-fasting. Angeke inkobe. Kudingeka i-altare ne-fasting. Bese uyakwazi to cast this kind. Umuntu we-altare. Bambonile Thembisa efundisa. Bambone wakhipha amadimoni. Bambone ethumela izwi ukuthi lophilisa umuntu owayengekho phambi kwakhe. Babona ephelelwa amandla ebanjwe intombazane yathatha umphetho. Kepha nje bathi sikubonile konke, kepha ukusifundisa ukuthandaza. Siyasibona. Kepha there is just this thing about i-altare lakho. Awusifundiseke Jesu. Ukuthandaza. Njengalokhu uphela uJohane wayebafundisile nawo. Ngaba sinoJohane kumele befundisile abafundi babo ukuthandaza. Thandazo. Buya e-altare. Vuselele i-altare. Thatha lokho bese kudilikile. Qokelele lo manje monakala la bebawabhidlizile. Lakhe kabusha i-altare. Lakhe kabusha i-altare. Sambona uNkulunkulu. Angiphela ukukhola. Uthi mayifika e-Athens. Mayisedibana nabantu bakhona lapha. Lemsamonile. Uthi yazi nabantu base-Athens. Ithe nje ngihambela la ngabona ukuthi izistrategies ezicela ama-altare. Agcwele lama-altare ngiyawabona. Angithi ngishilo ngathi phela nesitha siyalakhelana i-altare. Abesethu khona. Kodwa kukhona. Ngibonile. Elithi uNkulunkulu ongaziwayo. uNkulunkulu onjani? Ongaziwayo. Uthi lona ke lele ngiphathele lona mina. Uthi lokho engingakwaziyo yilokho engizoku-introduce kumina. I-altare likaNkulunkulu ongaziwayo. Uthi lo Nkulunkulu nguye owasekela izulu. Nguye owasekela umhlaba. Uthi futhi lo Nkulunkulu angimbheka mbheke ngathi ukude. Ngoba ubhalile, umchazile. Wathi in him we live. In him we move. In him we have our being. Uthi lelo altare likaNkulunkulu ongaziwayo ilona engizolazisa lona. Amen. Angithula lithi noma sithina sami ngokubona. Sihamba ngokukholwa. So lela altare adinga ukuthi kuze kube izinto engizibonayo. Bathela ukukholwa nje. Altare kaNkulunkulu ongaziwayo. Uthe uJohn no. Mshake. Bani uJohn nobani labo bayithekile besukumisisa isishosha. Peter or Paul. John and Peter. Bayaquliswa
Waqulisela ukuthi endaweni yokuba banike lo imali bona bavele bamsukumisa bese sebeyabuza iziphathi ezimandla zakulela ukuthi ngakunyani nangalithi igama abe bold uPeter athi yabona lona nambethele lona namthwalisa ihlazo kungegama lakho ukuthi lona nimbona esehamba bayaboshwa ke sisithembisa bathi kusho ukuthi ayikho into ebambekayo ekuzathiwa baboshelwa yona bese kuphuma umthetho othi zeningaphinde nisebenzise leli gama athi uPeter seniyoyikhethela nina ukuthi silalela bani phakathi kwenu noNkulunkulu babese bakhululwa bahamba baya kubazalwane bafika abazalwane lapha ebazalwaneni kwabe kuphenjwe i-altar kuthiwa bafika kukhulekelwa isibindi ibandla lalihlangene kwakhulekelwa ukuthi ize izwi lenkosi lihambe without any hindrances bakhulekela i-boldness kulabo ababeboshiwe nakwabanye ababesebenza ngaleso sikhathi so ngalesikhathi laba abafundi benza umsebenzi abazalwane bahlangene babasi i-altare ukuze kuthi laba abathuliwe bangabilazi ihibe ngebizwi lihambe lifike Judiya nakulo lonke izwe. Namazi into ye-altare akuyona laba abangaphambili kodwa kuyenzeka ukuthi ibandla lihlangane likhuleke ngesineke lithi sinenkosi kwanyaka sisekelo sendawo ababekuyo njengalokhu kwanyaka sijele kungangakusika siyophali babekade beboshiwe sebethandaza bedumisa ukuthi wasaqaqeka isiyabakendanga ekade babophile inkosi kwanyaka siyisekelo zethu lokho nani baba manje kwasekuphenjwe i-altare khona la ngaphakathi etilongwe yaphenjwe i-altare abanye i-altare mangabe lizophenjwa usejele ngiyacabanga mina ukuthi uba ngangiboshwa nangebe ngizakhala futhi nje ngangizaba nokusola kodwa basho ukuthi hayi sizoyithulisa le mpela noma ngabe sila ejele kepha indawo yokuthi senze i-altare ivolelwe ngaphakathi thina asikwazi ukuthula ngoba njengoba silapha thina sinakwazi ukuvusa i-altare angithole sikhona izidingo nje ohlangabezana nazo ngenxa yokuthi une-altare oliphendayo bake bazungeza uDaniel bathi sombamba ngani ngoba bathi bamfuna bamenzela uzulu abatholakala ukuthi akukho kusoleka kuye bathi asike simise into ehlangene noNkulunkulu wakhe kwasho ukuthi umuntu we-altare akavinjwa izimo ezimiswayo akavinjwa imithetho ebekwa amakhosi kuthiwa njengenjwayelo fastela lakhe kalibheke ngaseJerusalem wangena kathathu endlini yakhe wabheka lapho kwamile khona ithempeli kodwa i-altare uvusa la ngaphakathi amehlo wakhe wasikisisile eJerusalem umthetho wangamvimbi andithe bayiqhubeka liphemba njalo i-altare kwathi noma esephose ehadinwe ngonyaka wavuka umnikazi we-altare wathi mina ngizathumela ingelosi ukuthi sifike sivinye imilomo yengonyama kanti ngoba lo muntu ngimthole ngenacala kepha angingenele lana ukuthi ubekade ebhekene nami kwi-altare lakhe angikwazi ukuthula umuntu we-altare elahle icala angalenzanga umuntu we-altare i-altare indawo yokuthi sike sifike nje sike sixhumane noNkulunkulu masobona ukuthi ngiyasha ufike ukuthi uNkulunkulu ngeza kuwena anginawo amandla ngiyehluleka ngiza nokuthethaka bami ngizozendlala kuwena uNkulunkulu ngifile uNkulunkulu ngidabukile uNkulunkulu ngilimele kodwa lana ngingena kule ndawo ngizothi ngidalule konke kwami yebo Nkosi ngisakwena dalula konke kwami mangizwiswe nguwe Jesu indawo yokuzendlala athi mangabe
ukhuluma nabaseRoma uthi thina vele sibuthathaka and asikwazi esingakhuleka thina uthi lapho umoya ophila ngaphakathi kithi yena ohlola inhliziyo ufika bubule sesithulile thina singakwazi ukusho lutho ankwine with groanings esingakwazi ukuvakala uye ngamadola ubebezela isimilebe njengohana kanti uNkulunkulu understand language nangoba ungumuntu we-altara umoya uyabubula abantu be-altara abadingi nokusho amanzi awu-100 kepha nje bavele baye kuyena bathi makuphele konke kwami ngikufune hlala yena ngise ngikubone bantu be-altara manivuka i-altara wena ozaziyo ukuthi wawukhuleka kangaphi uzile ukudla ngevele njengoba manje sesisutha kangaka size sinemikhala wena ozaziyo ukuthi wawuhamba ama-hours amangaphi emkhulekweni kepha manje aphelile manje kodwa indawo yokuthi nje uzintshonthe uthi yebo ngehlulekile kepha ngisa kuwe ngithalule isikhathi manje sokuthi ngizonyathela kancane kepha ngiyazi ukuthi ngizoze ngifikele amandla yawadinga khona ukuze ngifike nokuba isilipho Vusa namazwi. Mesubambe lo
washilo sowusuke e-altareni. Awubi studying e-altareni. Awubi studying e-altareni. Usibeka unjengobunjalo. Bese wathola amazwi umusa wami. Noma ngabe unje kodwa umusa wami ukwanele. Noma ngabe uhluleka umusa wami ukwanele. Ayikho into egugushaya e-altareni. Withholding nothing. Withholding nothing. I surrender to you. Everything I give to you. Withholding nothing. Oh Jesus, Withholding nothing. Withholding nothing. Withholding nothing. Mama mazi i-altar indawo nje lokuthi unikezele konke. Ungagodli lutho. Umthele nje ukuthi nanti ikhaya lami lingixaka. Akho kuthula. Bathi nje ngiza lapha e-altar ngizokubika udaba lami. Angithi phela basho kanjalo abangani baJobe uma bekhuluma naye. Athi mina bengiyamfuna uThixo. KuThixo ngibike indaba yami. E-altareni. Kuyayiwe e-altareni noma ngabe uphethe luphi udaba. Hlangana noNkulunkulu. Uzomthola ukuthi uthini e-altareni. Amandla ephelile. Shona e-altareni uyomtshela aphelile amandla. Ulawulwa inyama ibuhlungu. Shona e-altareni uyomtshela nangumoya othile ungihlupha. Uzoyithola impendulo e-altareni. Musa wami ukwanele. Jesu sifundise ukuthandaza. Njengalokhu uJohane abafundisa abafundi bakhe. Malivuke i-altar.